ubuchopho buchaphazelekile ngegazi kodwa bazongethi operation ngayisayinela ngoba wayengekho umuntu engangihamba naye ngaleso sikhathi. Babona ukuthi kuyi-emergency. Well, bang-operator, then bafike ekhaya sekuntambama bezongibheka. Bangibona. Ngibuza-ke ngilokhu ngibuza ukuthi unjani uyalulama yena. Ulimale kangakanani ngicela ngithathe ngiyombheka. Bathi hayi ucritical. Ngahlala emva kwe-operation ngahlala eromini ngedwa because kwasafanele ngilinde nama-results e-COVID before bangise emahodini. Siyabingela emakhaya kuphi nakubhlani khona nibele umduduzo ngakamkhwanazi ovela kwenhlangano ithuleni organization. Namhlanje sinibela kumhla ka-1 August 2024. Namhlanje ke singena enyangeni yembokodo la khona eqhakambisa abantu besifazane kakhulu South Africa. Namhlanje ke khona usisi sivakashele noma singezwe kumvezo ubuso bakhe for i-safety yakhe, but ke okukhulu kakhulu esizobe sikuveza kakhulu ngingabhekene nayo kuphinde futhi kuzoba inkinga leyo ukuthi bebodwa abantu besifazane bengafuni ukubambisana okungazwani. Mhlawumbe khona umuntu wesilisa bebethandana naye bebabili kuyena bese kuba khona umdonsiswano othothi umdonsiswano mhlawumbe awusathintike bona but sek-affecteka mhlawumbe nabantu abezemva kwabo mhlawumbe banezingane but sekuyaliwa ukuthi ngabe le nto iyasiza yini kahle kahle egcineni ngoba egcineni ilimaza izingane ngoba into abasuke beyilwela suke singeke isidingo sokuthi ngaliwe. Nasebhayibhelini babe khona kuthiwa ngazi ubani uDavid lo uthi wayishaya nga-700 amakhosikazi aphinda ashaye nga-300 wentombi ke manje yabo ama-side chicks akhe ayishaya i-1000 lonke lecabanga ke kwakuyisoka ke lalikho elidlule lo soka leli emhlabeni elake laba khona kodwa ke awukaze uzwe kuthiwa wonke la makhosikazi akhe ake alwa but la kuthina hey bebabili nje ngenza kwethu sivele sibe sishoda nasamadoda. Ungathi mawuthi nje kuthiwa ke umuntu esibame akabamba indoda amene ayiceleni ngisho inqwabe engasale ngenamadoda kodwa ngeke kuthiwa ake nibhanqane kungasuka sinamathambo. No just joke ngane zakwethu kodwa ke sizongena kuyena usisi dadewethu sawubona ma. Yebo sawubona njani? Siyaphila thina unjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Okay. Anonymous. Yebo ngize ngodaba oluthinta ukushona kwababengane. Ushone ngonyaka odlule ngoJanuary ehlaselwa wadutshulwa washonela kuyona le ndawo abamhlasela kuyona. Sasinaye ke ngesikhathi elimala ngoba nami ngalimala and ngaya esibhedlela ngasinda. Kwaqhamuka abantu engazi ukuthi baqhamuka ngakuliphi side because sihlele emotweni sasikhuluma ngoba kwakulokhu ngena ama calls efonini yakhe. Emva lokho ngimtshela ukuthi ngisathi ngifuna ukumtshela ukuthi asikudluke la ngoba wayishilo ukuthi athanda uba semgaqweni ebusuku. Angizange wakhiphe lawo magama. Kavelinga ngezwe ngento ngishaya ekhanda. Ngangazi ukuthi iqhamuka ngakuphi kodwa futhi ngathi ngiyamemeza izwi lingaphumi kunjalo ngangamove kwangazi ukuthi ngishaya black out kodwa ngabuye ngaphaphama. Ekuphaphameni kwami ngavula amehlo mangibheke eceleni esithini ya driver akekho. Mangithi ngibheka phansi ngiyalunguza na ngiyawulele phansi. Ngasaba ukumthinta ngoba waye umuntu vele ongekho kahle esimini waye ninkinga yomlenzi wake walimala. Ngasaba ukumthinta ngibona iposition alele kuyona ngehla ngaphuthuma ekhaya ngithi ngiyofuna ukuthi bangisize. Ngizama ukuthola usizo ngoba ngokwami kwabangazi ukuthi sibanjwe inkunzi. Mangifika egcekeni bayamemeza ayi uma athi ayingeke. Yebo sikhala khona isibhamu la kuma khona imoto kodwa uphumile yena ephethe isikhwama akekho la akusiyena. Ngaqhamuka ngaleso sikhathi
eqhamuni kwami bayangibuza bayangigijimela yini kwenzakalani niyaxabana yini emgaqweni ngathi mina cha sibanje inkunzi ulele lapha emgaqweni ulimele bathi leli igazi ligcwele kuwena pho yilani ngathi mina yakusimini olimele thebe sathi bayazama ukungibamba ngawa ngaleso sikhathi kwangathi amandla yaphela kodwa ngasukuma futhi ngazama ukuthi ngiforce ngifike endlini kwakuchajiwe ke beconnect phone ngoba kwakuyi weekend ngikuthatha ifoni yami ngifuna ukufona ngayo ngafonela ke umphathi ngaphonela u10111 ngaphinde ngazama ukufonela usisi wakhe nabakubo phezulu ngoba uma wayenayo inamba so ngaleso sikhathi mina ngisathi ngifuna ukubuyela emgaqweni ngiyobheka ukuthi kwenzakaleni bangithathe ekhaya bathi no angiphumele phezulu ku main road ngoba nami ngilimele ukuze ngizophuthunyiswa esibhedlela ku-check ukuthi ngabe inhlamvu ihambe kangakanani bangithatha ke bangise esibhedlela bangitholela imoto ngahamba kanjalo ngangabe ngisabuyela ngakulomgaqo lo esalimalela kuona ehambeni kwami ngifike esibhedlela bangibheke bathi ngilimalile kodwa kushuthi itwistile inhlamvu ayingenanga ekhanda bangithathe bangise kwenye room bayongijova same time bangithunge engithungene ekhanda istish basebethi abakwazi ukuchecka for iscan ukuthi kunakele kangakanani ngaphakathi bazongidlulisela eArkekan kwako 11 mangicabanga ifoni yami ayisekho kumina bayithathile ngilokho ngibona ingane yasekhaya ngihamba nayo ilokho ifona ngiyabuza ngithi mina unjani yena pho usufonile uselitholile usiza kuthiwa hayi isifikile ambulance sebemthathile ngithathwe ngiswe eArkekan ngitransfer khona imoto lebisilethile ibuye izosilanda ngoba kwakuthiwa silinde ama-ambulance ngahamba ngemoto ngaye eArkekan nakona ngesonto ekseni ilaba qala khona bangibheka ekhaya bazibafona nabo bengenaso iscan ngadlulele Albert same time mangifika kumsomluko bathi inhlamvu ingenile ekhanda yafika phoqoza ithambo and ubuchopho buchaphazelekile ngegazi kodwa bazongethi operation ngayisayinela ngoba wayengekho umuntu engangihamba naye ngaleso sikhathi babona ukuthi kuyi-emergency well bang operator then bafike ekhaya sekuntambama bezongibheka bangibona ngibuza ke ngilokho ngibuza ukuthi unjani uyalulama yena ulimale kangakanani ngicela ngithathe ngiyombheka bathi hayi ucritical ngahlala emva operation ngahlala eroomini ngedwa cause kwasafanele ngilinde nama results eCovid before bangise emahodini kwawulesithathu balokho befike bezongibheka ngabuza ukuthi ingane kuba ingane wayeseyithathile sasikubo so ngathi ngicela ukubabona bathi no abakwazi babalethe kulesimo ngikusona ngolesine kanti bazofika ke ningane ezinye sasekhaya bezongibona mabefika ilaba ngitshela khona ukuthi baya kwi-memorial service ngoba azange saphila shona ngaleso sikhathi so emva lokho ngacela ipass out esibhedlela bangivumela ukuthi ngiye emncwabeni kodwa bathi ngebasazongibuyisela lento le cause isibhedlela ngitransferiwe kusona isibhedlela angiyona ipatient yakhona ngi-outpatient ngangabe ngisabuyela ke esibhedlela ngahamba ngaya emncwabeni ngaya ngoba wayengcatshela kude ngavuka ekuseni sahamba sakhona uma wakhe ke elokho efona ukuthi ifanele ngimbone before ahambe kwasho ukuthi isikhathi asigcinekanga
nasendleleni ngangayiboni kahle indlela kahle umqondo wami ungekho right. Kagcina sengifika ngoba nakho segcwele ehholo la ezophumela ngakhona. Sefane ngiyovalelisa nje eseboxini sengibona ibhokisi yena kagcina ngambonanga. Angazi ukuthi walimala kanjani. Ngiyazanga nemoto ukuthi yalimala. So sizamile okay emva kokuthi kufihlwe sazama ukuthi sisukume ulungiswe into zakhe. Mina ngangazi nokuthi fanele kuyohlangana kaMaster nokuthi kwenziwa kanjani mangabe kunesimo esikanje. So uma wakhe wafona wangitshela ukuthi ngoba usaphila yena, wangitshela ukuthi fanele siyohlangana eThekwini kaMaster siyozama ukuthi sisubmit ngiphathe nezitifiketi zeingane. Sahamba ke masifika kaMaster sisiyo asiyanga thina ngaphakathi. Wafona etshela mina waphinde wafonela nomunye uma wengane ngoba siba uthuso uma wengane zakhe. Masifika lapha waphethe ama documents wasesho ukuthi kuthiwa sifanele siye police station siyagcwalisa nezitifiketi zeingane ukusho ukuthi sabazali beingane. Sahlukana ke sohambisa lawo ma documents waphinde futhi acanga ukuthi kwaphela isonto waphinde wafona wathi fanele siye emsebenzini wakhe siyohlanganela ePinetown epolice station siyosubmit ezinye izinto futhi nakhona safike saya hambisa izinto basibisele eMumba bathi mhlambe asenze ama bank statement. Umuntu enza bank statement, umuntu enza ama copy eingane nokwe ID, sakwenza konke lokho sasubmit. Emsebenzini kwathuleka kuthe kuhamba isikhathi basibizela headquarters eThekwini. Nakhona futhi safike submit basithatha imoto yakhona saya emabank for ama bank statements. Saphinde sakushiya futhi nakhona. Kwahamba kwathiwa oma senze follow up emsebenzini kwathiwa ube umuntu osanda ngena ngoba ngonyaka 22 bese college unyaka wonke wazobuya ngoDecember. NgoJanuary wabuya esesebenzele ePinetown base ke walimala ngawo January. So babe balela lapho bathi kahle nakusafana ukuthi umuntu osana 31 days ngoba ufana ukuthi ube kwi probation since ebesase college as student. Kwathuleka kanjalo emsebenzini ngoba saya kushona ka GEPF kaMaster basinikeza nama forms basibuza basinikeza ama forms ukuthi sihambe ka GPF nasema bank esazi ukuthi ube wasebenzisa siyofuna ilento le I proof of account ukuthi mhlambe ubesele nani. Sakwenza konke lokho kodwa egcineni salahlekelana ngoba uma wakhe kwathiwa kuyena ngeke akwazi ukuthi asukumele izinto zingane yakhe ngoba ibisineyingane okusho ukuthi yonke into esegameni layo izowela inganeni zakhe. Uma wakhe ke watikibala lapho kodwa waqhubeka wazama wathola ummeli eMaritzburg wazama ukuthi angenelele ummeli ngoba i-case yakhe ihambisana nokuthi ube umuntu okade limele kunemali ephathelene no road accident fund. Ummeli lo wazama ungenelela saya kulaba meli abane file lakhe la road accident fund eBhalito. Baqala bamjikisa umzali athi kufunakala uma wengane mawukuthi umuntu besenengane
nangampela wangithatha saya ummeli sesihamba on behalf of ummeli lo se take over kwi file kutholwe uma wakhe ummeli lo mayifika nathi ngiyangikhona nami bafike bathi umuntu ophethe leli file uyagula une COVID so uyi sick leave uma ukuthi usebuyile bazo hand over yonke into and then sashare ama email address nama details ammeli lo wase Maritzburg ukuthi axhumane nabo kwahamba isikhathi kushuthi ke wabuyela emsebenzini baxhumana exhumaneni kwakhe naye yena usezobuyisa irespond uthi umfana wayithatha imali yakhe wayisayine agreement and imali uhambe esekhokheliwe so manje kwaba ne confusion lapho ngoba kwathi kufika umama kwathiwa kudingeka uma wengane mase sifika kwathi uyagula but yonke into uze hand over kulo mmeli sifike naye mase be communicate about sekuthiwa imali usayithola thina sazi ukuthi imali abengakayitholi sazi ukuthi imali bezoyithola ngoMarch ngawo 2023 lo ashona ngawo enye into eyenza izinto za didana ukuthi usisi wakhe unosisi azalwa naye ubaba wakhe benalenye intombazane bebenakho ukufona befona ema-ofisini abameli basebhalitho bebuza ngemali baze basho ukuthi akasekho emhlabeni so thina sabona ukuthi mhlambe ummeli usebona ukuthi vele umnikazi wemali akasekho so usengenza noma kanjani ngazama ke ngayireporta le matter ka LPC eMaritzburg ngabhale email ngabachazela sonke istory ukuthi ummeli ngizamile nami ukuthi ngifinyelele ema-ofisini kodwa wagcine eseresponda ngalendlela kulommeli besithi sisebenzisana naye well eLPC bazama ukuxhumana naye balokho bengi-update kwathiwa ka respond emva kwalokho sekuthiwa manje fanele mina ngiye ka Road Accident Fund ngiyothola incwadi angazi noma i-confirmation kodwa ezosho ukuthi bona imali sebayikhokha noma cha manje ngakho ngize la kulolu hlelo uthuleleni ukuze ngizozama ukuthi ngisizakale ngoba kahle kahle ngingedwa kulento since nalomunye uma wengane engabamiseni nami ngake ngazama ukukhuluma naye ngithi ngiyamtshela ukuthi ekugcineni mangithi ngenza into noma naye etwenza into uzofunakala mina ukuthi samsane naye noma naye fanele ahambisane nami so if sigcina singayisukumelanga lento kusho ukuthi izingane zizohlala kanje ekubeni kukhona something abangakwazi ukuthi bakhule ngayo ngoba basabancane ngoba vele sasitsheliwe naka master nasemsebenzini futhi satshelwa ukuthi whatever ekhona izodividwa as per ukuthi izingane zakhe zingakanani zingaki I mean and thina abazali asinga expect ukuthi khona something esizoyigaina ngoba izothathwa leyo mali mawukuthi imali uzothathwa kubeke esikhwameni sazi izingane ukuthi whenever kukhona ikudingayo noma kufanele kukhokhelwe ischool fees ngoba basabancane kuzogcinwa sihambe silokhe claim ama funds mase siyasizakala ukuthenini bakwazi ukukhula so uhambo lami eselize lafika la namhlanje ngoba ngizama indlela engasizakala ngayo ngoba bese ngibona ukuthi nami amandla seyangiphelela akukho la engeneleleka khona uma ngithi ngiyangqonqoza. Okay, so wayithola counseling? I-counseling bangofarisha esibhedlela uqala nga-attenda khona e-Albert kodwa kwaba ukuthi usisi esasibonana naye wafanele aye kwi-maternity leave cabanga ukuthi sabonana for ama-sessions awu-3 if engaso-4 emva kwalokho wasengitransferele e-Aga Khan ngaye e-Aga Khan naye futhi usisi engangibonana naye kwasho ukuthi naye futhi uyamuva it's like waye student so
kwagcina kuphela kanjani nami ngabona ukuthi kushuthi angeke ngize ngisizakale ngoba njalo la ngiyakhona fanele ngiloqala phansi ngibuyele emuva. Lento emqondweni iyadlula noma sithembe sisabuya sisabuya. Ngokwami ngicabanga ukuthi mhlambe ngoba ngezwe ngendaba vele ukuthi akasekho angizange ngize ngimbone mina. Cancel sayidini. Ngiyacabanga kanjalo. Ngaso sonke isikhathi mangikhuluma ngayo angikhulumi njengomuntu osepholile. Uyabukala nje. Sakule mazi lesithombe. Okay. Kuba kwengane zakho baleko ukuthi ube yiphoyisa. Kukhona izinto abezenza ezidotshi mhlawumbe. Ay cha akukho engikwaziyo ngoba abantu abaningi abamaziyo baye bathi ufela umona, baye bathi ukube walithola ithuba lokuthi aphile kuningi ngabe akwenza ngoba nasendaweni bebemkhuluma bethi baqale bathi impimpi yamaphoyisa bengakazi ukuthi useyiphoyisa. Ngithi mangimtshela ukuthi kunezinkulumo kanje uthola ukuthi uzodinelwa mina athi mina understand ukuthi indaba ngikholwa abantu athi understand ukuthi indaba mina ibaphi labantu abanesibindi sokukhuluma nami ngoba phela yena uyazi ukuthi mina angizwani nabantu abaningi ngoba lento abayikhulumayo bakhuluma ngoba bazi abamazi. Sikhuluma la off air ngizothi wayesocengweni ufike emotweni. Yebo. Uyizwe conversation eyenzocengweni. Ocingweni wayekhuluma nomuntu it's like wayem-advisor kwinto acabanga ukuyenza lowo muntu ngoba wathi kuyena uma ngabe wena ubona ukuthi leyo nto ayihambisani nawe ungayenzi ngoba egcineni uzowenza into ebese usala wedwa ungazi ukuthi uzomisa kanjani mase uyisola. Zaqhuma lapho besibhamu. Yebo. Angizwanga ngeke ngisho futhi nanokuthi kwaqhuma isibhamu ngoba angizwanga lutho. Angizwanga lutho. Ukuyicabanga kwami lento eyenzeka ngalela langa even though kwaba ne blackout anginasithombe anginabufakazi anginalutho. Kusho ukuthi mhlambe kwaqhamuka esayidini lami noma kwaqhamuka esayidini lakhe angazi. Ngoba ngisho ukuthi mhlambe kube ngambona ngabe ngiya understand mhlambe ube ngayibona nemoto ngabe ngiya understand ngoba nemoto esalimalela kuyona uma wakhe wayithatha yaya egcikeni kubo la komalume bakhe kaSanti ekubuka baba wakhe esekhaya la kababa wakhe. Ngibona ama document akho lapha siswami. Ama document akho lawa khona expire ngomhla ka4 leka LPC. Bakunika idate yomhla ka4 August ukusubmit le ncwadi yaka Rotterdam Fund. Yebo ilanga lontsha khona icomplain mayelana nommeli wasebhalitho ophikayo engathi ukuthi uyaphika noma ngingenaso isiqiniseko ngoba umuntu ebengiphila naye lo ngasekho umuntu esiphile naye iminyaka and abengangifihleli noma ngabe kuthiwa phela kunezinto abezenza njengomuntu esilisa kodwa into mayizophathelana nemali nani akukho bengakwazi ngoba futhi ubezenzela nezingane ngivindo ebengekazasho ukuthi sekukhona into ethile kanje ngitholile but beyithatha izingane ngibone ngamabhayisikili egcekeni mikade bengise emsebenzini ukuthi awu sebathengelile so ingane zakhe behamba phambili. Ufuna ukusiza ngade kuphi sasa? Bengifisa ukuthi ngikwazi ukuthola incwadi kaMaster ngoba
ngesikhathi kwafanele submit ama-document okuqala nalomunye uma wengane, kwavela yona lento le yokuthi i-estate yakhe isi above 250,000, so angeke sathola i-letter of authority. Sefanele sihlanganise wonke ama-assets nazo zonke izinto ebeyisegameni lakhe uma siyovula ifile laphana. Kwasho ukuthi-ke asinayo i-information egcwele mayelana nale ndaba yaka-road accident fund. Base bathi asihambe siyofuna ulwazi noma sithole nommeli ebese-ke sibuya nento egcwele. Kwama kanjalo-ke. Uphi nomnakwenu? Ukubo angikwazi kubo, kodwa mengikhuluma naye besikhuluma efonini. Niyaxhumana efonini? Sasixhumana sisazama ukuyilungisa lento, kodwa kwagcina kuthulekile nje. Inamba esasebenza mcabanga? Bengakaze ngizama, kuukuthi futhi ngiyacabanga iyasebenza ngoba uma ngiya ka-GEPF babuza ukuthi yena uphi, ngiyabanikeza inamba abazama ukumfonela ngelandline, thola ukuthi mhlawumbe izoringa kanye noma izoringa, kodwa agcine ngayi-ansanga. Masethi umuntu ongisizayo uzolokhu ezama ukumfonela amtshela ukuthi fanele afike, kupheli kanjalo. Unengane engake? Unengane eyodwa yena. Wona zothu? Yebo. South Africa naloku usize naloku usize ngiduku lami limanzi manje inyembezi. Sefuna ngithenge ithishu manje ngiyibeke la. Ngoba ningabahlali bekhala. Naloku usize ngane zakwethu likasiso samncane. Tujwele babo ingane zakhe phambi kwakhe naye walimala useswadubuleka. Njengoba kuyinyanga yembokodo nje namhlanje but ke engakuveza lesi sithombe ukuthi ukudonsisana phakathi kwabo bewoma beingane beyabantu besifazane over ama-asset ababoyingane zabo noma engasekho emhlabeni. Asike isidingo sokuthi ngafuneka baqhubeke balo, kufanele njengabantu babambane balwele okungokweingane zabo nomufi okade kuumuntu ade bethandana naye bemthanda bobabili. So sizozama nathi ukukhuluma naye usisi loma ukuthi uyafoneleka ukuze mhlawumbe simbuyise engqondweni. And okwesibili usisi njengoba efika namhlanje umhla ka-1 namhlanje sikhona ama-document awaphethe laphana. Kunencwadi laphana yaka-LPC le DC i-committee lakhona elizama ukudiscipline lo mmeli lo. So lelo committee lelo limnike umhla ka-4 usisi ukuthi funeka sisubmithile njengoba kumhla ka-1 namhlanje and kusasa sekulesihlanu umhla ka-2 umhla ka-4 ngolesine. So we only have one day okufuneka thina njengethuleleni senze incwadi sizama ukuthi sicele kwi-committee ukuthi usislim extendele insuku in terms of LPC. Ngiphinde futhi ngicela no-chairman wabo ngizomazisa usisiphele ukuthi nansi imetha esifile kuthina but ngenxa ye-date lesikhona ngicela ukuthi bamuphi usisi noma mhlawumbe it could be a week or 2 weeks. Bese siphinda futhi sizama ukuthi nawo usisi zama ukum-assist lapha ku-road accident fund ngoba i-LPC idinga le confirmation letter from road accident fund side ukuthi ngabe i-claim yasettlisha yini yakhe umufi. Nakhona bam-assist ngoba njengoba ekanje usisi akulula vele ukuthi ayithole leyo proof of payment or any document such engaphuma ka-road accident fund. Mhlawumbe into engasiza uyena uma wakhe umufi ongeza ne-birth certificate ukuthi ingane yami le bese enze affidavit mhlawumbe ku-road accident fund uyoyikhipha leyo document edingakalayo asubmit lapha ka-LPC bese iyaphinda futhi iyabuya iza ngala ka-master ukuthi sizozama ukumthola umama lo ukuthi akeze naye phela lokwesibili kuyiwe ka-master ngoba egcine nemali yey'ngane la kuyona imali yabo, akuyona imali yokwenza inzipho nama-wave yabo, imali yey'ngane vele iy'ngane zabo ngicabanga ukuthi zisencane. Imali izongena kwi-trust account okuyi-trust ezokuvulwa yey'ngane okuyona ezokwazi ukuthi ibhekele iy'ngane idingo zey'ngane ngoba naye angapembuluka nje abhekele
uzoyidinga le mali kusasa for ingane yakhe ngoba kuyamsinda naye njenge-single parent manje engasekho baba wengane. Kodwa-ke ilokho esizama sokuthi simsize khona, not only yena kuphela naye lo wesibili bathi sizomcela kusondela sizama ukunisiza thina sibheke even nesente ninaso nisisa njengabantu besifazane esibona ukuthi nidinga ukuthi nisizakale nokuthi nihlale ndawonye nobabili nibe kwi-common sense nobabili ukuthi cha la we fighting for our kids, not ukuthi bona iko ephakathi kwabo babili akasekho umuntu ade bembanga. Na kuthi-ke samadoda nabantu besilisa ngicabanga ukuthi lento engaba isifundo kuthina ukuthi uma uzalise ngaphandle because asilazi usuku, especially uma uzalise abantu abahlukene, zama phela nawe ukulungisa izinto zakho singeke simbeke iphuthu mfethu because ukufa kufana nobuthongo naye kwamzoma ukufa. Impilo bayazi nje isemnandi, impilo izoqhubeka ibe mnandi, qashiwe emaphoyiseni usanama beyingane nabe liboka isasa kahle limqhakazele but uNkulunkulu wapenyela inipage akasekho manje siseleke ingane njengamanje ngala kuyadonsiswana and uma ugogo weingane nawe uyabona ukuthi uphushelwa lena kude kanti kufuneka babambane bonke bobathathu noma ugogo weingane because naye bayamdinga ukuze kuphume lama document adingakalayo azokwazi ukusiza bona. Sizozama ke dadewethu ukulekelela. Ne-counseling esizokuzamela sisi. Ube right. Ngiyabonga kakhulu ohlelweni lothulele. Ngiyathemba ukuthi ngizophinde ngikwazi ukubuya sengizobonga sengibona ukuthi khona okwenzakalayo ngoba sekukuningi uhlangene, kodwa ngiyathemba ukuthi uma sengizama ukufaka abanye abantu abanosizo nolwazi olungcono kuzozama ukuthi kuqaqeke ezinye izinto sikwazi ukuqhubeka siphilise izingane. Siyabonga South Africa nisele kahle emakhaya. Waze ngakhathala.